Namhlanje siphetha ngoYamkela Nuba odume ngelika King Nuba nongaconsi phansi enkundleni yezokuxhumana ngoshuni wakhe wobudliwa. Lensizwa ehlanganisa iminyaka engama-22 yokuwusuku lwayo lokuzalwa namhlanje idabuka ematsheni emzimkhulu kwaZulu Natal. Ithi futhi yona iyinkosi yamabhinqa vele yapthola bulahlile lobukhosi yabudlake. Sithi usuku oluhle lokuzalwa kuwe King Nuba. Mbukeli usale kahle. Wema, yimo King Nuba, yimi inkosi yenu nje, bafana bami ngeke nilunge. Wema, ay we, sanibonani bakwethu. uKing Nuba lo boss wezibiliboco, umuntu ogqoka kahle. Seke ngincena nje nokusho nje ukuthi ngigqoka kahle kuba kuthiwa ngiyachoma. Ngenxa nokusho ukuthi le budget eligqokile leli u15,000. Ungathenga ipholo noma leli liphushwayo or uthenga itheze engenamabreak. Sekisho ukuthi kukhona abahamba ngejazi lami. Bathi mina nje ngiyigqoka emzimbeni ngize la kwesicathulo sami lana ke ungathenga imbuzi eziwu4 uqashe nomelusi yabo umqashe nomelusi ngoba lesi u4000 nje. Ngithi wema, hayi ukuthi ngiyachoma nje, ngiyanibonisa nje. Ay we. Wema, yimo King Nuba, yimi inkosi yenu nje, bafana bami ngeke nilunge. Wema, we, sanibonani bakwethu. uKing Nuba lo boss wezibiliboco, umuntu ogqoka kahle. Seke ngincena nje nokusho bathiwa ngiyachoma. Ngenxa nokusho ukuthi le budget eligqokile leli 15,000. Ungathenga ipholo noma leli liphushwayo or uthenga itheze engenamabreak. Sekisho ukuthi kukhona